Sanibona guys. Kwahle. Angikhulumi nawe vele. Hayi, ngaqalisisa ubona ebantwini ungakasho yini. Khuluma nabantu mina. Kusho kwakho phela la inkosi. Kukwami vele yibo. Angumuntu. Yebo girl, ngizokuphuca amandla mina. Sibone ukuthi kwaba. Try me. Kwahle. Yini manje? Ngimamele la. Kanti. Yongo ngasebuthuzi. Oh, ngena sithuke. Molweni. Molo. Hayibo. Yintoni? Awu asawuyanake benake nganje le bhothayi kalo khonje kalala. Nambe ngingayiboni mfethu. Isikhece vele. Why? Uyayithanda? Wamuyo nayo. Ongayibona kuyi. Basazovela. Abavela ngiyashintsha. Awenza ipaneli kahle kwa. Ayibo ikahle nje. Injani? Yebo ngimncane. Gcine kudala ukuba live shots sukonke ezincane. Ngizinjani zinto? Ilule kancane. Ya. Ngangeni mazosakaza ingovulo la ku live. Uthuke uhlale kuma comment. Ngistokha ama viewers manje. Wenzela nje leyo nto. Uyazi. Ayibo badla abantwana babantu. Hayi. Cases. Sawubona somnandi. Sawubona Phimo. Hayi njabulo praise God. Yelo njabulo. Angasijwayeli kabi shem. Iphutha man, wait. Awulethina yini le? Manje wayifake kanje? Phela angithi ngiyi-mic mina ngiyakhuluma la. Labamba zidlali la. Okay guys, ngiyadlala-ke manini. Manje lama rose ahamba ngezibongo vele. Oviyo. Azane ibhadi. Anibona nithape screen man thola ithuba. Manithanda futhi. Yes. Yes, ngiyabonga ama-rose guys. Thank Yazi mina you. Ngiyabonga njabulo mfethu. Nami ngiyabonga njabulo. Mina yazi ngiyasaba ukusebenzisa le post. Why? Ngiworried ngale tool esingekho sure ngayo. Ne. Yes. Go. Sekugo. Suthi. Sengicamela wena ukusebenzisa yamantombazane shem. Fake abafana ngoba bazuza. Into engiyibonayo. Guys, what if laba abanye abazi? Hayi guys, anginayo eyethu singamantomba. Hayi. Sanibona guys, yanimema kwi-camp ezobe ikhona nge-17.
wena lapho ebuncaneni ziveza wena veze yabafana xaze umncane Angithandi yakho. ukuyibona yabafana. Basho bethuleke abantu. Wow. Umakhonzazi bengamthembi, shuthi uyeza ngempela bakithi. Mina ngingakathembi nje. Mm. Le time ukuthi ngilalela ama-VN nge-laptop kanti nje yiva nini. Nansi emhlungulo Nkosi yami ngempela yazi. Lalo ubuyaphi? La Hayi kushuthi ngiyabona bewawuthi la. ngibuze Okay. Onesifiso sokubuza ngabuza bakithi. Hayi ngibaqala ngalapha abantu abavele bevala ama-mic nje. Angikaze nje ngize ngibabone. mina ngisaqupha bakithi. Bese lo munye Kodwa omjikisa kushuthi vele bayezwa ngempela cause wa-react-a kuleya lokhunja kathi ngiposte aka-react phela elokhunja kwabanye abantu abone ama-post abanye abantu kodwa kuleya wa-react-a ngoba ngine-post. kuzobonakala khona I guess. Iphosha angeke phela hayibo. Yeza manje. Ngikhona kodwa la. Ukuyikhona ngonini 7 yabantu cha nazi nakhona bo. Okay. Saze sawa. sawubona Sito. Ake kuphela ne-energy uvule ikhamera yakhe namhlanje. Look guys, angisajwayeleki ngathi yabona ichwane elingenaboya ngathi yima ngafakanga inkobe. Ngathi uqeda kuzala. Bethu ngathi ngiswana inyubhoni. Newborn. Ukipheleni. Ngizoyifaka kahle ngizoyifaka ngizoyibisela nje manje. Azofaka Thursday mina.
Lesi sengizoyibekela singeyi-14 ngiyobhala. Hey phela mina ngeke ngiphume nginjena. Kuzobe Kanjani? unani? Ngingayifakile angazi ngathi ngiyini. Ngenkathi ubungayifaki buba yini? Angithi phela angithi ngijwayele ukuyifaka and uma ngiyifaka uma ngiyikhipha iphuma ney'nkophe zami ayisekho. Nami inkinga yami engibhekane nayo ile ukuthi angisanazo iy'nkophe zami Mfethu. manje, ayisekho-ke zami. Shembandla. Dudu. Nomuntu uma engangibone ngaphika ukuthi hayibo. Mhlawumbe bengathi ngiyagula mina uma bengangibona ngiy'khiphile. Ngathi ngibanjwe yikhwashu. Uba manje lo. Eshayitini. Yo, nakakula zi. Wakula friend. Yo, kakula friend. Oh. Shit. Ngizokubonisa. Nakakula. Ukuliswa yini lo? Ulala ngimtshelile. Hayi mina ngicibi. Yo guys ngiyalikupa lisikakula komkulong waka ne. Ofing. Ode. Yo. Uteng. Yeah. Uteng mo. No, ole onkulisang. Ke mofeng. Ole nna ke kula ka motho o one mos wa ntseba mos. Ska. Eya. Oh. Yo afethu. Oh. Yeah. Khuleka sikili. Yeah, kodwa ngiyasikhulu mfethu. Ikasikulu. Nakakula somewhere. Ka re ke ka suka mo ke yo hlala le. Hey wena. Hey. Ke mkulo wa maniti ole. Xoshwa Utoba duze. Guys, ngitlo dira amaqanda no. Yo, ngalesikhathi guys. Ke wadira nje. Ke wahalela. And ngicabanga liwenza ama chips. No. No, yenza amaqanda. Right amaqanda. Mfethu. Yeah, amaqanda right. Okay. Asa uphi? Roberts, sure. Ngitseba mos. Ke Villa Volt. Ngithanda asayo. King. Yo. Yo. Hey. Nakagodola yo. Rashena kawuyenza. Kazohlala laphi. Ish. Hey. Joined.